Wemanqele. Zafika. Ofuna ukukhumbula phela. Amageza. Nethwasala ngempela. Yeah. Estage umfowethu besiqala sibe nenkinga stage. Yeah. Wezwa. Ngenhlahla cha inkinga thina into eyenza sibe sabi ngoba cha mphela babephethe ihlabani. Amageza ayibophela mfowethu. Alikho iqembu libophele njengamageza. Makuthiwa kuziwa onyaweni, uyezwa. Awu yeah. Makuthiwa kuziwa onyaweni. Ischeme somhlaba. Lesana kwakuyischeme somhlaba mfowethu. Makuthiwa kuziwa la phansi onyaweni. Sonke isikhathi behlala uma kuthiwa siyobhekana nezinsizwa. Sibe nako ukuthi lezi insizwa uyabona sinqoba kanjani lutho ukuthi uma usufika lapha e stage kwesifike nje sibhokelo iqembu Thokozani la ingoba kwakugulwa kuleya nje kwethu kwagulwa mfowethu ngabe umgqumeni wathwetshula ngabuza ngaphendula Bukele Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela igama uShepherd wamanqele dabuka le phansi wahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona ngihlezi nginitshela ukuthi ngibizeni ngekhansela ngoba ngiyadeliver uyiviki neviki usuku nosuku kade waseningicela lensizwa lena nithi awusilandele ngokwethu lona wayicula lapho ayikhona na umgqumeni uma uyela njani ikhansela sedelivery bafethu ngiphathele na ubhodi nangu khona noma bekunzima kodwa sikwenzilene mhlawumbe kunamcela uma uthi aqamba manga kwaku 2023 ngoba manje ku 2025 nabanye nibacela achaza ukuthi baseza bafethu before siqhubeke ngingakhohle bafethu ungena kwi-link ye-EasyBet uyayibona la screenini PTV50 ungene kuyo thiwa uma ungena kule link ke uma ubheja ngawe uyawina ngazi kusho abantu ke awuhambe nawe udlala ibhanoli lapho uwine ube right ungadliwa kodwa futhi ungabe addicted futhi omdala asiqaleni njani mfethu baba ngempela Lino wasengidinga mfowethu asekumukela uPerfect TV nje mfethu sibonge nesikhathi sakho ukuthi uma uthola upotshonyana uqhamuke mfethu abantu bakho abakho labantu mfethu bona bebacela wena azibingelele bhuti ake sibonge nje ngathi ngafisa ukuthi ngibonge isikhathini esiningi nawe ndoda emadoda lesi sikhathi oyinika sona ngoba lokhu kwakho kwenza ukuthi kube lula ukuthi ngempela abafowethu laba esibenzela lento abasazi ngayo besithole kalula yebo mfowethu ekhaya labo ngoba iPerfect TV ikhaya labantu kunjalo nje uyabona mfowethu iPerfect TV ikhaya labantu abathanda izinto ezinhle Sotobe ngapha kwesokudla sami ngiphethe umzala ngivakashele nje wathi ufuna ukuzovela kwi-TV umzala yadlala mzala unjani kazi lami ngiyaphila abantu bengamangala sengikubiza nje ngomzala ungachaza ukuthi ubani ekhaya cha angibingelele kuqala nami babukeli bonke bePerfect TV lo okhulumayo uManqoba umfowasibiya ngiphansi lenquthu sinayo lensizwa lomseleko kubafana kwamahoke insizwa nje sebenzisanayo kakhulu njengoba echaza nje umzala yes umzala impela hayi ukuthi asikuforce lokho mzala hayi Wamseleko asibuke ngakuwe yebo mkhulu igama ubani siyazi ukuthi uduma lokho vele
Okay. Umasomane lo mfoka Mseleku enquthu. Yeah. Izalwa inqalabutho. Sizwa lapha. Mahawukela kwaMseleku. Ungalishintsha igcokama. Igcokama lehamsele. Nakho-ke bethu phela hayi legend le awukwazi nje ukushaya amagama ngiyazi ukuthi ubaba wakho mhlawumbe khona usaba ukusho Umqali walendlela nomsunguli futhi umuntu owaziyo makukhulunywa ngomculo owaziyo umculo yokutshela nje iqiniso yena msunguli yena mqali la esikhona mfethu siyazi vele masikhuluma ngalo masikando manje uzube nje akasali uba mahawukela njengoba usho ukuthi umqali wendlela engomholo kaShembe yeah so mfethu ngithi ukhulu ubaba edlala usitholile isikhathi sokusondela ngalezi ikhathi ngiyazi mhlawumbe ushona usemfishane noma ubusukhulile noma ubusuqala usebenza naye ungasichazela isikhathi sokuba naye bekuba isikhathi nje lesama holiday sokujabula ekhona kuyinsizwe nothando cha yayithanda ingane zayo kakhulu kuyinsizwe nothando engenankinga ekhonze khonta ekhonzile ubaba ekhonza ukuthi uma esekhaya ubengakusebenzisi lokhu ukuthi ngicoma kaMseleku na umahawukela futhi ke nje ngisho ekhaya kavele nje lapha kithi ube insizwa yesindala uma ethola insizwa ichacha lapha endlini sigedeza ubesukuma eshone khona efika ehlala ebethi ihlobo uyabona zibethe ihlabe ebuke nje ubone ukuthi khona sekukhona lolu valu ukuthi eyu madoda umuntu njengalona esibuka sigida futhi bekuba njalo bekumuntu onjalo ithuba cha mina ngilitholanga lokuba naye kakhulu ngoba bengise umuntu obesagxile kakhulu esikoleni ukuba naye nje besikwazi ukuba naye ngezikhathi zamaholiday njengobaba nomndeni wakhe kuhlukanwe futhi kiwe kulezo ndawo lezo zokuphila insizwa engize nganethuba lazo ekhulu zinsizwa lezi ke eziphekwe uyena ezifundiswe uye zizonkana nje cha hayi lezo hayi ajaha Mseleku seza lapho kule ajaha wena usubaleke eminye imibuzo okay ujuthi kungenzeka lo wenzeka khona ngenzeka ushonela ngakho ubaba ushone ngineminyaka ngangineshumi 4 usukhulile usukhulile 14 impela ngesingawo umculo vele nawe ukhula uyawuthanda ukuthi ungawucula noma uthanda nje ngokuthi ekhaya bayawenza umculo ukuze ugcine ungathini ekukhuleni nasekuzalweni umculo bekuyinto ebihlala ikhona bekuyinto ebihlala ikhona kungemina ngedwa nakwabanye nje obaziyo ngoba besihlala sindawo yeke vele oba besibancane sonke besithi masikwenza noma ade ngimfishanyana mina kakhulu kodwa benginsizwe encane abebengayixwayi mangabe nabanye ngoba ibiyubamba umthetho yes uyabona umculo into ekhule esikhule ikhona egazini njengoba usho ukuthi ukhule wena ufocus ngapha esikoleni and then uqala nini kuyibandakanya egencini usuqala usebenza neleli bandla lisebenza nobaba uqala kwami ukusondela nokubona ukuthi hawu nangu umculo akusafani nalona besithi thina ka ngithi masibancane besithi uma sihlangana ukushona kwelanga ngeke ngibukela ilokhu ngithi insizwa ihlangana ngento zazezibhemayo ezisebenzayo thina besithi masihlangana uzasivungazela lapha uyabona sihlabelela uyibuka lento uma usuku ujulile ngomqondo ukuthi lento ikhona kulelizwe uyabona lento ikhona kulelizwe lokho ke ufakazelwa izenzo insizwa ezikhona ezisuka kuleya ndawo ngalento uyabona ngonyaka ukushona kababa
ubaba washona ngo-2000 yeah 2001 lapho nje hayi ngase ngisuka kwakhona umunye wobaba abancane cha hayi wahamba wayoguqa kugogo ekhaya nakumama ongizalayo cha hayi ake ngimthathe umntakabhuti sibe naye ngale phela nokuyofunda eGoli ngiyona umdlalo uyofundisa ingane imikhuba emibili uyabona bazi ugogo waguqa kaMntwayiza waguqa nakushulu makoti kwanzima nangijabuliswa yileli uhambe engilihambayo bona babuka ububi balendlela engiyithathwa ngiyinikwayo Twakho sikole siyofundwa ilengane eGoli yakuyafunda phi ingane ebenobaba elimale khona kuleli goli uyabona ke lapho phela kuna seyabantu abadala futhi neGoli lelo abalazi lonke ukuthi mayithi hayi mina ngihlala endaweni ethi umuntu osegoli segoli engane incwadi eyiphathiswa kunikeza umuntu osegoli wangashiya ukuthi ubani uhlala lapha kahlala oyibona kwakhishwa incwadi naye futhi mayehla beyihluphe belena bethi hey ubani uyehla besukela basuka khona bezomnikeza incwadi ekhaya uyabona ngase hayi bagcina bezwa bagcina bevuma abazali bami kokugogo nomkhulu yeah ugcina bevuma noma mongizala naye hayi engabi nayo futhi inkinga nalokho hayi ngenyuka ke uyohlala ezweni laseKagiso 23 hayi sihlale lapho ngenxa yezikhathi ke zazenzinyana ebandleni leli elaseliphambili kunami elizingqwele zami okay uthi lapho usuka ekhaya vele uzofunda isikole uzosebenza nobani ke ucula kuphi wasazi cha la ehlabeleleni mangingasho umuntu owayigcina kuphoqa lokhu ukuthi noma kuzama ukusithabezwa phela khumbula ukuthi lapha ekhaya ngiceliwe yes uyabona lensizwa uma sekusuka lezi insizwe ezihlabelela sesindawonye la ngikhona ngoba phela kwathe vele igama mina ngeke ngihlale nabaculi ngiyofunda isikole uyabona kwanezimo ke isusa insizwa ikakhulukazi nje ingqwele yethu ubebani owakhuzwayo umuhle uqophetse bebani igama lakhe ubebani elinye ukhandosi yaselakhabe ekhaya ke bekuyingqwele yethu nje sonke nomgqumeni naye besingaphansi kwesandla sakhe weyigagu yamuntu wemkhulu ebakhala mfethu abantu ngayo hayi ngiyaye ngemzwela umuntu ongazange lithola ithuba naloya muntu umfana wakho uthi iphepha ke egcine ngithi besihlala ngosondelene mina bengihlala eKagiso lokushini yena ehlala ehostel yeah lapha eKagiso futhi suke nje eKagiso kwebezoyihlalela kuhlale nje futhi iviki noma inyanga khumbule futhi nakulezo nsuku phela besasuka nasekhathini ezimbi ithemba belisencane nje lempilo besanda kusuka nenxushunxushu nezimpi zombanga ezweni lakithi hayi manje lohleli nje ubehlakaniphile nje obade engaze ekhaya ngenduku engeqhatha naseGoli futhi ubengazi ngoba ngiyoba ngisho ukuthi mina engqweleni bengingumfana ebeyingamxwayi uyabona hayi mkuhlabelele lenze shaya into yakhe khona neshaya into yakhona efuna ngisondele ufuna lokho akufunayo washo ngelinye ilanga wathi hayi uyabona lapho futhi nje kwangesilo kuphela iqembu labafana mamahawukela elalikade lisiba nalo lapho kwangesilo iqembu labafana mamahawukela kuphela sasiba nalo leko Kagiso kwaba iqembu labafana mamahawukela muhle khuzwayo naye wakhandela lapho nje ezokhipha iphelezele kwakuyi CD uqala ngixolele ekukhumbuleni
nabanye futhi bakhona abaculi nje abafikile emva kwalokho ababefika lapha insizwa ziyimisele ngoba umuntu mayisuke emisele ngento zishaya lapha entajeni zithinta ubani lo bhuti bantu awuthi mangingamkhumbula nje mhlambe angikuthi ngoba nami ngisakhula kasi kodwa nje kodwa nje ikhona lezo nsizwa lezo nazo ngoba ziyabuka ziyakwazi lokho ebekade sinazo lena nazo ifunda lapha ngoba insizwa ibinesineke shaye bashayisa lapha beshaye yabona lapho ninomuhle no2 sinomuhle neqembu nje uphu kwakhe manaka ngibuyele emuva sinomuhle sinemuhle khuzwayo amatshitsha amhlophe umlamo wami bafana mamahawela yes bese kuba yilezi insizwa kade eyipheka leso sikhathi ezaphuma futhi zakhanda amaqembu nje futhi adla abantu kakhulu amaqembu umzala ngaleso sikhathi ukwakhe lezo nsuku cha yena angithi nje baba besuka kuleli yazo abesuka kulona lenqishushu eqinisweni nabasuka ngakahle uba bona umuhle nokwakhe abasuka ngakahle le kule ndawo esasikade sihlala kuyo emakhaya cha khona la igoli kule ndawo thile nje besihlala kuyo lapho sibehlala bebonke khona sekwadlula usungasitshela sekwadlula acela ukuvalela la amawindi cha bebehlala eThembisa bebehlala eThembisa bebonke nje kwathothi ke leyo insidlana leyo phela ukhumbula ukuthi umuntu igama kakhulela limi ngaye ngesigameke esivelile kwakubaba kwahamba kaphoqa ukuthi emadoda ayikhona kuleni indaweni ngiyo yabona ngokwami ukwazi ngoba nami ngangiseminyaka kokuseyilo minyaka engisanda kufika ngayo hayi babehlukene kanjalo ke lo mzala wayekhona yena bathi kulezo khathi lezo yena wasuka wayohlala eSoweto umzali wakhe bese umzali umuhle wayale eKagiso ekhaya thubani uleader lamaqembu la ukhona lokuhlukanisa amaqembu kwangekho mkhulu kwangekho pho manje wakuthiwa kuzoqhutshwa kanjani namaqembu kusukela ingqwele endala isekhona ubaba kwakuvele nje kwehlukene phela lento leyansizwe endala yayikhande ngathi umlingo kahle ngoba amaqembu abemaningi mina ke vele ngikhona lapha kodwa uthothi manje ke ngisengaphansi kwesandla yabona sukele khona ubaba amaqembu abemaningi mfowethu nabanikazi bakwazi ukuthi ubani ulapha abafana bamahawukela babekhona babesekhona bafana bamahawukela babe esekhona zange bebekhona babekhona sengasekho kodwa wahamba igama lakho neseshilo ukuthi ufisa wayesekuhlelile lokho ukuthi uzokwenza bona ukuthi washo ukuthi ufuna mhlawumbe ubani ozolida noma kanjani abafana bamahawukela babezolidwa umqumeni owezolidwa umqumeni wadlula ngithi ubaba emhlabeni balidwa ubaba makuqala umqumeni futhi elekelelana nobani nobhuti wakhe omdala umuhle phela lokho kubhekela khumbula ukuthi lapha kwakukhona amaqembu anjengani insizwa zaMseleku uyikhumbula yebo insizwa zaMseleku kwakuhlabela bani phambili apha ngizombuza kanjalo angazi umvalele khonini manje ngitshela phela insizwa kaMseleku kwakuhlabelela babomncane uLokhuzana ukhaya Mseleku nomuhle uyibona babehamba phambili yini uhamba phambili komedi phecelezi leader thole ngesintu manje babona babehamba phambili umuhle no babomncane ukhaya Mseleku uyezwa kuphi kuyinsizwa sikaMseleku kodwa umgqumeni naye ekhona lapho kwakungekho nthina akekho naye ingxenye ekhona yabona ubaba lento ayikade ihlelile nje oyiqeda yabona ngoba mthuthi wayekade
ebenesimo sokuboniswa izimo zengxabano ngoba vele kuhlale exatshana wabade vele exabana nje abaculi abanye babekhona phambilini babehlangana behlukane babuka kwabakho abafana wayengakufuni lokho fana uMahawukela vele bavele baqanjwa vele babe saphila kwakufanele bezolidwa ubani umgqumeni umuhle emlekelele ebhala ingoma emvumela ngoba vele namgqumeni vele ubekhona la kuyinsizwa kaMseleki kuba ukhaya nobaba nomzala umuhle uyabona kangangokuba ubaba yonke lento beyenza nje iqonde phambilini wazwa kulesa sikhathi nje umuntu nomuntu ayekade esebenza naye wayenza isiqiniseko sokuthi usendaweni yakhe lokho futhi okwenziwe na umgqumeni futhi umgqumeni chaza ngehamba eceleni kolezo nyathelo naye futhi umuhle futhi wahamba kuyizo lezo nyathelo uyabona amaqembu abakade benawo kwakwaziwa ukuthi umuntu ohola lana ubani ohola lana imfundiso kababa bayithatha bayisebenzisa labo bantu labo bobabili ngoba egcineni vele bona abantu ababengabaholi balezi zinto zalendoda ngoba vele uba uncane ukhaya wayevele sephumile ekampanini yaseGalu esengaphansi kwengane zoma ushino umuntu ekhala wayengasekho futhi la wayengekho futhi lapho nabo base bekhishiwe sebesendaweni ethile ngithi ngubalela abantu ade besebenza noba uyabona ushino umuntu ekhala nje ezothi ingoma yakhe yokuqala ethoza baba base bekhiphile adigeleqe yakhanya sizwe zomseleku ola 7 zaphuma nazo adigeleqe zakhanya seyiholwa ubani womncane ukhaya Mseleki yes Boba uthi usho nomuntu ekhala babesebenza nobaba Mahawukela cha umuntu kahle noma lokho ngeke kusho ukuthi cha bo ngoba ngeke ngiqiniseke ukuthi cha bo ngempela ngoba phela athi lezi zinto ezazenzeka eGoli ngangisekhaya ngathi ushwi ibandla lisho njalo ukuthi ushwi kodwa futhi uma usufika usuthola izinsizwa ezizingqala ukuthi njengoba udludla ufika uthola ukuthi lezi zinsizwa bekukhona ukubambisana khona yes uyabona umuntu umgqomo uhlala eSoweto manje umuhle uhlala eKagiso nawo benza kanjani ukuhlangana njengeqembu nawo ngaleso sikhathi ngokwamaqembu kwakade sekushaya isikhathi sokuthi kuphume kwase kushaya isikhathi sokuthi sekuphume nanti iqembu engelikhohlwa kodwa bese singakafiki vele kilo amagcokana kwase kuphuma amalanda amhlophe amagcokama bakwethu Mgqumeni vele umuzi wawusukhulisiwe yes uyabona wawusukhulisiwe lo mdala umgqumeni usekhona angazi usekhona nomgqumeni leso sikhathi baphila bonke cha ngisho ukuthi usekhona njengeqembu wayesekhona wayesekhona futhi wayengasaqala wayesephinda ngicabanga ukuthi ngalezo khathi lezo wayese umgqumeni waliphi iqembu wayeseko wayesekuliphi iqembu wasekodwa nje umgqumeni umgqumeni ngithi ngikhona khona iqembu umgqumeni manje ngeqembu umgqumeni mhlambe kwase kuyiqembu lesibili noma lesithathu ephumile unjani ubudlelwane ke manje siyazi phela makuphuma umuntu like sengasekho ikhanda nangu ukhaya ukhona nangu umuhle ukhona nangu umgqumeni ukhona ubudlelwane webhuti babungenayo inkinga inkinga isekutheni umgqumeni waba nenkinga umfowethu waba nenkinga yokuthi ephile nabantu ababengamcabangela ubungani kuphela kodwa babecabanga nenzuzo enkulu ngaye noma kuye bayangizwa basebenzisa yena babona futhi wakahle eqenjini labafana bakaMahawukela emva kuba bethola ibandla elinye belifaka ngoba phela kwase kwakhiwa iqembu labafana bakaMahawukela emva kuba sebekhanda leli bandla belifaka kwaba sekuba nelokhuzane kahle kahle lapha bafana bakaMahawukela mangalungisa lapha abafana bakaMahawukela kahle kahle umuntu owakhipha igama ukwathi makubheka ugcina kwamgqumeni babe saphethwe ingqwele endala umfokaNtuli Ntulo ngane zamfisi wayekade
producer kaMahawela manager kahle waye manager kaMahawela ekhambeni kaMahawela cha waqhubeka nabafana bakhe kwangena abafana bamaHawela kuqhutshwa nje nala amantombazana futhi ayivele khona umlami wami mantshitsha amhlophe izesheli zethu intombi kaMahawela abazaye bese ndona nazo ngibala kulawa yade khona uyabona ubudlelwane nebhuti mina ngithi mina ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma ngento engiyichofa la izishini khuluma ngento eyenzeka ekhaya engangiphila kiyo ngiphila nayo la eGoli ngiphila nayo ekhaya ubudlelwane akaze bhuti bube bubi phakathi kaMgqumeni noMuhle laba abantu laba bangabaphathi beinkampani noma kangabangani nje noma abanye abaculi laba babe kwakwabaculi imfutho ababaqashile ukuthi bezobalekelela eqenjini ngicela ungasebenzisi igama lamagida ngoma kahle kahle igama engalithandi kuba nohlevana umuntu ophakama okhuluma lelo gama kahle umuntu ongazi ukuthi ngomculo alikho igida ngoma umuntu mayisuka ezela ezohlabelela ezothi ucela ukuzocula akasho ukuthi ngizocela ukuzogida ingoma sozohlabelela abantu abaxabanisa lezi insizwa noma abakhanda ukuthi kubantu baveza ukuthi ebantwini abezwani yilaba abantu ababaqasha babafaka phakathi kwabo ngithola babengakaze bengezwani bengazwani gcina sesibe nenkinga neyabantu bakithi ukuthi abomndeni ukuthi umuntu angithi phela nomndeni nje ubusuku uvukelekile umkhulu khona ongakubona okungale kwalendlu okwamama uMandlovu akakuboni ngale uyabona omama kaManqele okwenzeka ngala akakuboni kodwa mawusufika umbuza wenzofevele kusho ngathi into ayaziyo kanti akusikho naye uthatha into akasuke seyizwa ngomoya ngokuchecka ngendlela yakho labantu laba babefuna umgqumeni bese side labo noma ukuthanda umgqumeni noma yini noma ukubulala into abamahawukela labantu ingoba babevele bezinyoka mkhulu ngiyangizwa babevele bezinyoka ngoba bakwenzile ukuthi umgqumeni noMuhle bakhomba ukuthi ngathi bafuna ngathini bakhanda isithombe ebantwini ukuthi babahlukanisile bahlukene ngiyezwa uma ukuthi babekade beze ngobuhle pho mase behamba nomgqumeni abaqhubeka nganayo yini begcina bexabana nomgqumeni futhi banjani labo bantu abanjalo ngoba buka wena abantu abeza ngobuhle hayi inyoka star labantu laba bamwina kumgqumeni uphuma nabo still futhi baxabana nomgqumeni baphinde bajikela yena futhi esengaphandle naye avuleka amehlo uthi hayi man lento ebengiyifunzwa yilabantu ayikho umfowethu wayivele ingekho ngoba vele naye wayengazi umgqumeni benenqa uMuhle benenqa nomgqumeni yayivele ingekho lonto le sidalo nje usekhona uMuhle evuleka amehlo noma usekhona uyaphila wavuleka futhi wabuyela uxolisa cha phela zana alikho vele igama akalisho ngoMuhle umgqumeni iliphi wona olazi hawu angiyeza thwa lapha koNoldi lapha eflatini uMuhle wayeme nesibhamu lapha neqothi umgqumeni ubha mbona lapha phansi ayifuna ngesibhamu okuMuhle lalela mkhulu mangakubuza nje futhi phela wena nawe uyibuke lento uMuhle uhlala eGubazi ePholela Gqumeni uhlala eGubazi eMbandlweni ngoKhisimusi bawudle emoyeni eGubazi bawudle eMbandlweni ma uthiwa wayemfuna mhlawumbe indawo zangathi ukuyibonela ukuyibona masishutha ku TV wethu uMuhle kade wakwane inkinga umgqumeni oyokelana ukuthi emdubule emakhaya leso sibhaba abakhuluma ngaso walomuntu ekhaya ngephasika banaye ngoKhisimusi banaye ngoJanuary bazonyuka bonke bagibela imoto eyodwa imoto ezifanayo eziza la eGoli wayomyekelana siyomfuna emafletini angithi into eyayikhandwa lezi izitha zalo uyabona kahle isitha ngoba ngisho ukuthi izitha ekaMgqumeni zayihlakaniphile zazivule kakhulu emqondweni zabona ukuthi ukuze sithole lo sidlale ngaye asiqale sisuse lo uzoyipopola ingozi ngoba lona uzoyipopola ingozi uhlakaniphe kakhulu vele nangeminyaka phela besekhulile vele uMuhle kunomgqumeni umgqumeni besemncane kakhulu mfowethu angeke ungitshele ukuthi ibhungwe lino 17 years ngitshela yonke into seliyayibona hayi ngeke neyingozi nembi cha uyabona
Shuthi ngesingawe into eshoyo wena Duma ukuthi umgqumeni nomuhle azange baxabana kodwa baxatshaniswa abantu futhi azange becingana azange bepersonal usho njalo. Ngithi mina nguMasomani. Umuhle nomgqumeni azange bexabana. Lokhu kwamahemhem ayikhandwa izitha zalo omunye ngoba le nto phela ufuna ukukhumbule le nto leyo kahle kahle nokuthi ize isabalala yasabalala vele izitha seyiphumile kulomgqumeni kuyokunaka lokho le nto leyo yasabalala izitha seyiphumile kulomgqumeni zayiveza ukuthi kahle thina seyizitha yabona sezilwa manje nokuthi ngoba sesiphumile kulomgqumeni lo okuyena simbonayo ukuthi ngokomqondo uvulile futhi akafuni lutho ngalo asilo nokumxabanisa nalo sibadunge ukuze thina sophuma sibe bahle eceleni. So uyayibona manje ngozwa kahle shuthi ubaba omncane ukhamisele lokho ayesitshela khona kuyiphutha ngaya ngisho ukuthi kuliphutha ekugcineni emhlabeni mawusuka ubuka izinto amehlo ngeke ethi awabuki ngokufana noma usuke uzwa into ngamadle bakho ngeke uyizwe njengami wezwa ngiyakuzwa noma usuke uhogele ngeke uhogele njengami ekugcineni akekho osuke ekhulume amanga lapho ngoba nami ngisuke ngiveza uvo lwami naye usuke eveza olwakho uvo kodwa ufuna ukwazi ukuthi noma ngabe uyaxeka ufuna uxeke ngokuhle. Yes. Wena njengendoda ohlala nawe kakhulu futhi ngithi umuhle. Azange uzokuba usho nomgqumeni futhi naye ngahlala naye futhi kakhulu. Iminyaka futhi mhlambe engangayo leyo angiyiphathi ke kuzalwa ekhaya. Uyabona akukho ebhuti. Akukho umntaka baba. Asidayiselwa kahle iphephe wrong. Abantu nje bazi be wrong ngomuhle. Kahle kahle umuhle mubi nje kubantu abantu. Ukuthi inkinga la ikhona wena mfowethu lento isuke yaphakama kakhulu. Uyabona. Lento nje isuke yaphakama kakhulu. Iphakama kakhulu kuphi ngokuthi mfowethu ngiyaphinda futhi insizwe zayekade singazwene nomgqumeni zazinamandla kakhulu. Le yamholwa leli yaqembu mfowethu wayekwazi. Uyezwa ngithini? Wayekwazi ukuthi manga namhlanje efuna ukuthi ulale ungazwene nomkakho bengakwenza lokho. Uyabona? Phela ufuna singafekethi la. Enolimo sho. Benolimo oluhle. Oluhle futhi ekwazi ukuthi into bethi mangabe ikhiphi isabalala ivezeke ebantwini. Uyabona? Benzani bagida bacula benza yonke into eqembini nje. Cha la seliphumile nje iqembu. Maliphuma iqembu benzani bona eqembini babenzani kumgqumeni? Besekhona. Kumgqumeni phela babe ngabaculi babenza konke lokho. Babehlabelela begida bemlekelela nje. Cha ngifuna nomuntu obukayo ekhaya phela uyabaleka negama ngifuna amcinga ambone ukuthi ubale lixoku leli yabo. Cha webhuti laphana cha insizwa vele ayisebenza nazo mntaka baba. Insizwa ayisebenza nazo. Esekhona ukuphuma ngathini ukuqala kokuvela kamgqumeni amagcokama abakwethu malanda amhlophe. Lezi insizwa ngeke ngisho ukuthi umuntu oyedwa nazo zaziningi kodwa ukuthi ugcine sekuvela ukuthi umuntu oyedwa kuvele emva sekuvela yayisayiveza yena ke engasavezwa abantu. Hawu. Bathe mabekwenza lokho mfowethu bakwenza egameni lokuthi phela khumbula ukuthi wabese umuhle umgqumeni wayesaphumile kubafana bamahawela nabatshiya amhlophe nomlamo wami. Yes. Wayesephumile esekumalanda amhlophe nomgqumeni abakwethu namanye esasenawo. Phela inkinga yokuqala iqala lapha. Lesikhathi ephuma umgqumeni lapha ngithi ufuna belwe lelizinga lokuthi kukhomba ukuthi akezwani nobani nomuhle nebandla leqembu ababesebenza nalo osisi umanini osisi uMasibiya uwinile. Yabona? Sisi umanini ekade ehola umlamo wami. Sisi uMasibiya wade ehola amatshiya amhlophe. Ngoba phela yonke lento into kwakahle hleshule emculweni kwase sekuvezwe lento ekhomba ukuthi emculweni mawuhlwana nomuntu anisezwana. Phela lolu khondo lo laqala kuleyo ndabana ekutheni
Mantshitshi amhlophe umlamo wami abafana amahawela yabona thina singamagcokama singabakwethu singabalanda amhlophe emzwilini yabona ekugcineni kwashintsha bona ababhebhezeli bashiya lamalanda amhlophe nalomgqumeni nalamagcokama bahamba bayoqala iqembu labo bodwa balibiza ngani manje likhona angisakhumbuli kakudala bayikhipha khona idemo hawu usho idemo bakhipha amaqhiya ama CD nami ngize ngathi mangifika emculweni bengazi ukuthi mangilala ngicabanga indaba ukuthi ufuna ngibhala ingoma ufuna ngibhala ingoma ehlula ingoma ethile yaleli qembu thini kimi obenamandla nti hey baba amageza amahle ongenza isithuthu cha yazi kahle ukuthi yo manje kuyavurusha cha phela mkhulu egcineni kwakhona cha naki kuyaziwa amageza amahle egcineni mfowethu amageza amahle ukuphuma kwawo aphuma ngathini hayi kahleni bafowethu ayekho umuntu ongazi lento amageza amahle njalo lapha bethothi akhona umuntu ongakhumbula nje abantu abayazi umculo bathi mabephuma kumgqumeni bazwana nobani abaxabana ngani naloyo baxabana bona bodwa baxabana baxabana la yomunye futhi abaxabana baxabana umgqumeni mangaka amaqembu axabane nawo emva kwalokho hayi mangaka amaqembu aphume kumgqumeni kwathiwa sesixabene nasizwana emva kwalokho alikho futhi nelapho mala khombe ngathi kunengxabayana engathi ishu la ngithi la selifundele lento laliyitholile lolukhondolo selincelele lolukhondolo obelivela ukhona mangabe ufuna ukuvela umculi yenza ngathi uxabene nomuntu egcineni umuntu okhona ebonda hayi ayikho lento engingayenza bacula indlela eyodwa indidane nomuhle angizazi lezi indlela so yikho nomuhle abacula into eyodwa webhuti labantu bonke mfowethu becula ushameni masikalethu ushameni ngifuna ukuthi bemsabe kangaka umuhle angeze ngifuna ukubuka ukuthi yini bemsabe kangaka umuhle washo kwawumsaba vele umuhle wayeyinsizwa bhuti umuhle wayeyinsizwa angizwe ngithini ngaye ngesabi la insizwa phela abantu abakhumbula abafana amaholo baqashwe uye nabatshiya amhlophe baqashwe uye nakumlama baqashwe uye bebegida naye behlabelela naye wazwa babala kwaphuma bazama bakhipha umgqumeni eceleni naye futhi wangekhuluma ukhishwe yibo wasesikhathi vele phela hamba imizi ikhule yabona phuma umgqumeni ophumele eceleni hamba nabo futhi bamazi lo muntu lo cause ileta lesikhuluma behind lana nanabo uMapholo ukuthi umuhle abantu abaningi ngalendlela ayemuhle ngayo njengegama lakhe ayemuhle kakhulu mfowethu amandla akhe kodwa abanjiwe nokunconywa kwakhe yonke into akuwona amandla akhe mfowethu abanjiwe nokunconywa ingoba umuhle bengahambisani nentembi nento ebhedayo yabona yabona nje emaholweni bayokutshela insizwa esezindala ezazikhona ngoba lesasikhathi umculo usadlalwa kakhulu emaholweni njalo ma weekend uyazi ukuthi ejulisi uyazi ngoma ngolongolo kunabaculi into owazi lokho akuneholo khona ethembise hostel kunabaculi eSoweto kunabaculi angithi yomdlalo leminingi bikade ikhandwa zinsu nami ngithe nathi thema sifika safeza ayithola leyo mdlalo anginjalo ndaba anginjalo imidlalo yasemaholweni nathi sithola imidlalo yasemaholweni isikhathi esiningi mangikhumbula nje kahle ngabanye ngeke ngisabakhumbula abantu bayade behlela leyo mcimbi leyo le idedami bingakandi kakhulu yomcimbi leyo ibihlelwa ubaba umbatha othiwa umthiya sizwe imfishane nje ikhaliphe kakhulu ngomqondo ifaka ibhayireti itshekise eceleni eminyama nobaba uSluma nobaba ubabu Zuzumuzi yabona abaningi nje yabona eyomcimbi leyo ngisho imicimbi adidlalwa nje leyo ndawo zonke futhi yabona bengaze benankinga umuhle nomgqumeni
Ngithi lokho kugcine sekukhanda kunento eyagcina isivele kuthene ngathi abaculi shuthi lezi insizwa zamakhetha zagcina seyikhanda ukuthi funa kube ngathi abaculi bakaMaskandi noma ngithi abakashameni ngoba laba abaculi isiZulu nesimpondo nesibhaca cha bengekho nkamkambi kulento nabombhaqanga abombhaqanga babe khona mhlawumbe ababili noma yedwa kodwa nje koyilabantu bakashameni abaculi bakashameni bese kunalowo ngqondo ukuthi noma kufikwe eholweni makuhlala ngathi kunendawo lezo kushintshelwa kizo makusahlela bakusadlala omunye hlelo ngapha kudlala omunye kuthola omunye anti manje uyabona hey mangathiwa ngihlala nale ndoda ngihlala esayidini nalona kuzobe ngathi uyabona kodwa umuhle kube lokhuza umuhle beyithandela kakhulu amambawu cha ubeyidlela amambawu ethanda abantu futhi lemidlalo ibiba semahostel umuhle bekumculo umuhle bungeke umbone egugumbe ehlenyuka nezimoto ukutshela ngomuhle engimaziyo ke mina ngingamfundele ekhuzele ephepheni bengagugumbe ehlenyuka nezimoto enzeni uyabona mangabe umdlalo usejabulani ubesuka ejabulani endlini enezinsizwa sezimbi umuhle bebizwa zinsizwa yena ngasese kuthiwa engakadlala amatshicha amhlophe wendoda ubuye ngapha kuqala uyabona zipheki kusithenga inyama la zidla inyama iqoba inyama iphuza utshwala idakwe qede eholweni uthi mayifika lapha eseyodlala mayifika ufika kudlalwa lo mdlalo lo yamaqembu ubenganqina nje sidayetsheta yilonako wakwethu ufika ihlali lapha hleli khona beyixoxela indaba zabo oyothi lokho kuyiliphutha kuleli bandle besinali ngoba ulwazi bekade engenalo bevele sefakwe lento ekhanda lakhe into vela kulula ukuthi uyibone mangabe uvela ucabanga okunye phela umqondo wodwa umuhle isiginci usifundaphi khaya cha angeke ngazi kodwa nje ngibeke kanje umuhle isiginci washada kakhulu dala kakhulu ngeke ngisho ukuthi ngathi wasifunda kuye ngenza ubuwasifunda kuye noma abafunda bonke ndawonye kodwa nje futhi kungenzeka lokho ikhona indlela ekuthiwa vele khona wafundisa omunye noma khona wajwayeza omunye ngoba bebengamathi nolimi vele beshe uyabona ngisho nangelanga lokuqala beqala ukuze egoli basukela phambi kwami ekhaya umuhleke nokhaya wayivele umgqumene eseqile weqa awuyiphuva yabona ukuthi uyakuzoba late bekweqiwa phela webhudi njengoba ngikutshela ngiqalaza iqembu lakho legwalesi yogwayo wesintu ubheke nezingadi eseyivuthiwe ukwazi ukuyovuna ebusuku umnikazi wengadi elele uma ukhule endaweni yobugebengu futhi ufuna ubheka iqembu lakho ujoyinekile ungene kilo labana bakhulele endaweni yomculo sikhulele endaweni yomculo behlala ehlabelelwa lapha mangahlabelelwa gidwa ingoma nezinto ezizalwe zikhona bezizenze bezikukhuthaza ukuthi hlabelela jabula yabona bezikhipha kuyo yonke lento ngakithi maqonye insizwa behamba kuyoshaya isigubhu isigubhu washawa besingashaba ubaba laba basegoli nobhuti abadala basegoli beshawa yibandla leli ligcwele la emakhaya elusi inkomo encane ethiwa wonke umuntu esigujini ezinye indawo kuthiwa kushaya uphondo yabona ngithi ngisho njalo lenkande sibili ishaya uphondo yabona usukwe la wezwa ngifuna uqonda ukutshela ke mina ukuthi isimo sabo sokuthanda ukuthi ngathi yonke into yenziwe ngokweqiwa ngokweqa yabona kodwa ke lokhu sebehamba kokugcina hayi cha mfowethu uyabona bathi mabehamba nami kwahlengazela inyembezi emehlweni kwakumuhle nokhaya nowabukhaya yini awuhalela noma cha bangenzela le nto ngayivele ngayibona iphila ngangamazi mina ukuthi umuhle isigini uyashaya ngale ndlela wes ngangamazi mina ubabukhaya ukuthi inkositini yakwazi ukuyidlala ukhaya uyakwazi ukudlala inkositini ukhaya sikhile kuzana inhlobo ye-instrument athe ngayidlali yes ngangiqala ukuzwa ukuthi ukhaya mina yakwazi ukudlala inkositini ngale ndlela cha idlalwe impela nawe uzwe ukuthi hawu anti icassette ebu yilo ngo serejweni kodwa ngiyahlephulela bani ngithi sebehambile ngiqhoshe ngabo ngithi khona into enizoyizwa yaziwa yimi ngadwa nansi ilalelani kancane kodwa
uyabona basuka begoli cha isigebengu lesesincane asivele sesisegoli vele kodwa kwathi vele sifikele vele eqandeni ke kubaba bengaconsi phansi umqhumeni ma uke bemthanda umqhumeni qanda so kuyiqanda lakhe Qabe kuyiqanda lakhe Sithi njengoba usho ngeza nezinto eziningi uyifunde lapha lokugcoka manje ufundo okuningi imkhulu ngifunda okuningi Shuthi angithi uthi ibhova behlala kakhulu nobaba wakho. Ibhova nayo izinto eziningi leyifunde kubaba wakho. Vele likufunde khona. Ukuyeka kwesiphiwo ngoba isiphiwo vele uzalana. Swayivele vele isiphiwe naso kodwa ubuhlakani. Nokuxosha amambo ukuthi axoshwa kanjani. Phela bokumgqumeni weDuyas. Umgqumeni zingake ezithe ezimhlubukile insizwa ade ezithembile zaphuma zaqhashaza lapha zayizitha zakhe uke wafadala la bevele phakame kakhulu ngiyabonga mina bevele phakame kakhulu ngiyabonga mina yaba yenye nje into yake impela kwakwashuba phansi wabonda ayikhona kodwa futhi besibona bebeke befika hayi cha bebefika phela hayi bebefika webhodi ngengoma amageza hayi bekonakala yabona ithwasala langempela befika umfowethu ngengoma nanibona ukuthi ayisenkingeni yakwethu la phela uthi ngikutshela lapha kumgqumeni besinamaqembu nje amaningi yes bekhona ogeso yebo ogeso ithwasa lami malanda mhlophe imizwilili abakwethu amagcokama umgqumeni kwasekugcineni ke sazofaka insizwe ezintsha ezayifika amaduma amahle yazo lamaqembu wonke la kogeso kwakumasomane kusikhevane kujivers elinike kushilisi bangizwa ithwasa lami kumkholwane ku DSD kumjikjela mvuka ngubani yazo qondana imithetho kuqondana imithethwa lokhuzane abantu nje ade begcile kakhulu eqenjini uqondana imithethwa nje naye abakade futhi ubona ukuthi makuthiwa bonda bekhe emidlalweni bekuba unyamboza into enesha besiba nomfo kaKhumalo usibonana sizwa lezo ade ubuzwe mangabe kukhulunywa ngoqondana imithethwa lapho lezi phela umuntu uyambona ukuthi igazi lakhe lifike lamukelana insizwe iyashesha yafika neyafika nje nayo umuva le yabona ithwasa lami hayi sengibhalile bese kuba zintombi ke lezi umzweleli lokhuzana uyabona kodwa la ibhaleni ingoma ababhali beingoma ngwayekela kwamanye into bakushuthi amaqembu abenabanikazi bawo besingabanikazi bamaqembu sinamaqembu sisonke kodwa mase kuthiwa emadoda akithi angena amanzi endlini bekufuna zonke zobuthana kumgqumeni enamandla sale ifekezelayo sale igaqa ngemuva ngangithola bekufuna zonke ziyobuthana lapha eqenjini elizokhishwa ethiwa umgqumeni uyezwa nawe ukhipha ithi yakho nami ngiyakhipha kanje isikhathini esiningi ke bekubeke ngabize insizwe engaka kumgqumeni nje cha ababhali beingoma bebengebangaka bekumgqumeni kubhuti usikhevane ku umjikjelo kumasomane bese kwa unyamboza phela angeke sale yena Nteneshe namqondisi Nteneshe edlula igiji bewumqondisi ke vele uyabona makuthi uyabona nje uyaboshele kanjalo beboshele nje kanje bese kuba khona ke kumagcokama kuphi lezi ezinye senza ngoba ingwathi iCD neCD nabanikazi bani bawungxolela abaye ngasababalanga nabakwethu baba nje usonakala zondi kwakuyibandla labakwethu lelo yabona abawethu engazange ngisababala awu kulungile usuyazi nje kwabakwethu ke kwabakwethu kwakusomntwana ngubani sonakala izondi mgqumeni mina ngingena ngokubhala kubombhalo wengoma magcokama DSD angekho lapho hayi ujisa ukuthwasa lami
amagcokama kwakufike kube uqoko umgqumeni nomthethwa futhi wayiphinde engene naye lapha kumagcokama uyabona ebese kube nababhali ke beingoma thina laphana besihlela kanje beke kuphuma ingoma besike sithi makuthiwa nampo ogezo bakhiphile silungise sipheka bona estudio phela ingoma ebefikile umhlanganiso mesiyibona iyanela lapha ya kumgqumeni bekufuna sise khona ngoba egcineni kadwe nanti iqembe belibhekene nengwadla lawa amanye hayi bebewabuka nje yabona oneyinsimbi kanjalo ngoba emaningi phela yeah besikhipha ingoma siyizwe ukuthi ayikhona le ngoma ayikhona esikhahlela kangaka amadoda akithi hayi ayize ngathi asivoteni bapheme hlale sikulwela ke thina bebandla besibhala no abesenza ubuqophololo kodwa nje hayi cha besikhala phela angeke madoda akithi lena ingoma isibolekeni bafowethu ayiyo linda umgqumeni sishiya lapha estudio kwayana njoba nje behlala isala nje yikho umgqumeni ngathi unamandla angaka thina phela umgqumeni makuthiwa zokhipha iqembu besingakhiphi thina ukuthi singona khipha iqembu lizoba nezingoma ezilishumi sekufuna siqophe ingoma ezilishumi phela cha iqembu mangabe ingoma zilishumi so can't soqophe ingoma zibe yishumi nanhlanu senzela ukuhlunga phela yeah khona nezophinde icelo lapha uzoke efike nje umfoka lokhuzana umfoka Zondo sonakala ethi hey ngeke madoda le ngoma le hayi mhlambe ngisibonelo mhlambe senza amalanda amhlophe ethi cha le ngoma le akwesiyenza ngenye indlela le ngoma ngicela iye kwabakwethu uyabona ifike nosomntwana ethi hayi ngeke madoda ethi singabandawona so ikhipha esinqoba thina ukubambisana hayi kakhulukazi yeah kwayinteni lokuyibuza ibandla eliningi lisebenza nomgqumeni le ndoda umculo bekulalwa nini kuyo yonke lento engawo usubalile amaqembu amangaka close to 10 khathi nini ushuna bafana yonke lento lena hayi cha webhuti lezizwa phela bingasebenzi ukuthi bisebenza nezihlaba namanje wazizwa bongavuli lokhuzana umnyango lozozizwa ukuthi nansi enye isho lapha nansi enye isho lapha phela bekwabaculi lapha abahlangana abaningi cha kulalo bekulalwa nje ngendlela ejwayelekile kodwa umuntu bezazi ukuthi makushaya isikhathi esithile hey utho kodwa kumgqumeni isikhathi esiningi mfowethu benqoba ngengoma kamoya amoya ayichaza umgqumeni ingoma isikhathi esiningi nami lokho futhi bekungayenza nabanye futhi buyenza nomjikijelo nje bekwenza ngokubalela nje ayizafika ngalendlela ingoma eningi beyiphuphe ebusukelele mase navuka nodla babhemu awu ayisho ebusuku emini asemini nje walala ziyakhala mayishi like obusho ayishayile indidane ngale awubanjani lana uyasho ukuthi hayi madoda konakele sasingalala umthetho ubala umdala inkukhu necala phela umthetho omkhulu ukukhumbule liyansizwa liyana umthetho akuyona insizwe endala lo ndlela ngoba nje besuka edelelwa leli qembu lamageza kuthiwa ikhehle lidala njalo alikhehle umthetho kodwa bebuka ubuhlakani bakhe la mhlawumbe lena nje ukhuliwe lapha mfowethu into enesha mfowethu iyakwazi ukuthi isuke nawe la mina njengoba nami ngiwumhlabeleli nje noma ngeke ngahlabelela isikhathi esidanyana noma esincanyana besinokusuka nawe sinqamula amazwi yabona sithi mase kwenzeka lokhu sithi qala sithi yehe yabona singibuke zami umfoka sibuya nomdlalo bengibuka osikhwama kuthiwa he noma sibuka ingoma egidwa lapha ayikhona yabona phela indawo efana kunendawo ukuthi usuye kwaZulu Natal ushone khona ufike emagidi uthole ingoma yashamina bayazi bagcina ukuyibuka eTV mase leyigida bathi
kuhle khona kumnandi beshaya ihlombe bejabula uthi manje usiyesaba manje umuntu uthi yena ake ngiphoseke nami athi manje sesibethe ihlombe segida nombani elizojabula sonke la impela noma efisa ukuthi naye ngabe uyangena manje uyakhahlela ezimbili ezintathu ethi we ngizoqala ngapi kodwa mawusuke kade uphila nensizwe njengentene nje ayikho iyona nizothi nina nenza nijabulisa abantu ngalokho abagcina kwa TV noma bakubona emagoli yena usehogela okwasekhaya umthetho akayiqhenyi futhi nombani labaculi kade sicula nabo kumgqumeni nombani mayemcela ucela umthemphelezelo uyahamba naye Sicela sesibona umgqumeni kahle kahle Interneshi isebenzile kumgqumeni isebenzile leyansizwa yamenza lo umgqumeni ayiyo namhlanje isebenzile leyansizwa ubaba umthethwa ubethi noma kuthiwa kunzima kanjani yes mina kumgqumeni bengimhlela bengihlephi angazi bekumuhlephi kodwa nje bengikwenza khulu bengumbhali weingoma cha bengibamatasa nokubhala ingoma uthotho okunye ngithi into nento phela ingumnikazi wakhe yes njoba siliqembu khona umuntu owenza lokhu khona wenza lokhu khona wenza lokhu mina bengimatasa no producer ngibamatasa lapha ngihlupha ukuproducer nokuhlela ingoma uyabona uyabona nje kwi SMS SMS kukhona baba uMthuli yes ku SMS azange ngitshela umgqumeni wathula nje wangibuka bena leli hlo lakhe kade kubuka ngani thule nje kubuka ngithi lesikhonze nokudlala thina bedlala kakhulu yozumethu hey ngibukani wena nobubi uthi ayifuseke uxolo eTV hayi lalifuseke uphuma obunjani ayifuseke nokungeke yabona mina ke bengikwazi ukumbona okungibuka kwakhe yabona iSMS SMS vele kuyifanele nje uyazi na ukuthi sasikhanda kwakwenzakaleni kulelizwe lika Maskandi emhlabeni waMaskandi kwakwenzakaleni ngiyazi mina i2K alazi lapha ekhaya sasinenkinga nje entsha yayintsha sha hey ithwasala ngempela phela ngithi bengingabalaleli kakhulu kodwa cha mase kuphoqa isimo bekungiphoqa ithwasala ngempela yeah webhuti kulezo nsuku lezo sasikade osasesikhulile abantu baqeda siqeda kudlula kuba amagcokama asibesabi bakwethu ize insimbi usegoli ogezoni shutha ngamafoni ithwasa lami lonakela izwe uyabona nje lezo ngoma engibalayo sahlala phansi sakhokhumula sibuya kanjani madoda sasebenza madoda kodwa khona siyazi lezi yansizwa nazo ayithu wemanqele zafika ofuna ukukhumbula phela amageza nethwasala ngempela yeah estage umfowethu besiqala sibe nenkinga estage yeah wezwa ngenhlahla cha inkinga thina into yenza sibe sabi ngoba cha abantu babephethe ihlabani amageza ayibophela mfowethu alikho iqembu libophele njengamageza makuthiwa kuziwa onyaweni wezwa makuthiwa kuziwa onyaweni ayiskimu somhlaba lesana kwakuyiskimu somhlaba mfowethu makuthiwa kuziwa la phansi onyaweni sonke isikhathi behlala uma kuthiwa siyobhekana nezinsizwa sibe nako ukuthi lezi insizwa uyabona sinqoba kanjani lutho ukuthi uma usufika lapha estage kwesifike nje sibhokelwe iqembu Thokozani la nangu mfowethu number 4 Nkosi yakho nangu umuntu ohlala isibhilitela ke lo stage kade ngapha kuphuma ngapha womfowethu vele la kumfoka molo enkabini endala hayi abafowethu labo yabona qhamu umfana number 4 uthi ulindele umfoka akhanyile uthi ulindele umfoka akhanyile uyinuthi ezokubhaxabula ngonyawo begida phela lo muntu weba
uthi ulindele unje encane uthi ulindele usheku uthi ulindele umfokantombela bese uzoxhashazwa nje ulokhuzane hawu kodwa Nkosi lokho bekwenzani bekwenza umdlali bemnandi bekwenza lokho ukuthi wendoda awedwa la umdlalo osubani ucebo uthi usalindele bona ngithi ngeviki endlule besihlukunyezwa yibo ngoba hayi cha mfowethu hayi thina besifika nje besihlala siqonga nje hayi owaziyo ngelokhuzane hayi besihlala siqonga uthi usalindele lapho ifika umfoko amaJoda ngalelo viki awuna ngikhwele ebhasini webantu kanti sibhekene nobani uthi ubheke yena bese kuzoqhamuka ke manje ucela simnike bexoshe SAP kufika ama-SAP kuxoshe sithi mase sihlele emotweni wamadoda kodwa ke manje sekuyini le umuntu obekhonze ukuthi mangabe sisemcimbini ekhonze nje ukuyobuka umjikijelo bethanda kuyobuka umjikijelo nobani nobhuti omdala Sikhevana beqondani phela vele bekumphoqa ukuthi sonke isikhathi akahlale yena funa ache uqondani behlale noNtshatha bemi kanje ngemuva ka DJ ngoba le nsizwa yasebenza ngomqondo wayo uyabona uthi mayibuya umjijelo madoda ubani ke namhlanje lapho gadelo uthiwa hadi uyena uyabona umdlalo ebesudlala wena bhuti ubunjalo noqozo olukhulu kulithola kulezo nkinga nje njengalezo awukhona nikule show shewa ngazi kuphi ngapha ehholo wangena umgqumeni kade badlala amageza aqala naye wayekhala njengawe nabo bekhala njengani futhi uthi bafika bashaya stage uthi lapha bahawaqapha nogqoka isicholo uthi bangena qapha perform amageza asangena umgqumeni dlala live emanqele vela nomnyango bengaphumi emanqele ayona makufika elokhuzeni bhuti stage hayi amageza xosha kakhulu hayi ukuthi abesixoxa behlale siwaxoxa kodwa nathi besiyibuza ukuthi kanjani yabona besiyibuza kanjani kodwa sibuzela phansi ngoba vele banamandla yibona hlabathe beyibuza ukuthi hayi nanti laba vele kwenziwa yini uyabona ayibe besigcoba wendoda bahle hayi besigcoba hlahla ayiwa vele bebophelile phela bekuzihla abantu futhi lapha yabona mongakhumbula umfoko wakhanyile angithi umholi weqembu leintatheli ukhumbule unje encane umfoko wangubane naye la kumgqumeni ube neqembu elithile belhola ukhumbule ushewu ukhumbule umphondi naye beneqembu elhola yabona lapha nabe kusuke kuqondene amageza abekahle kahle ukubafana hayi Qedile. qedile kodwa ke ngoba nayo vele kuyenzeka izinto cha besibashaya nabo bavuma lokho cha besibashaya impela so niyabe nemandla ngapha ku live live ukethiwa hayi benixoxa nomgqomo hayi bekuphuma isikole lapha because live phela vele awudingi kakhulu ukudlala we stage vele kufuneka la kodwa ko live besikhona labantu esibhekene nabo hayi nathi besifike siphazamiseke ku live khona beniphazamisa nani mfowethu yoni babu mfisana wakubani ku live hayi laphana usibe ubuthi mawusuka la stage uyazwa yamuntu kahle kahle ngathini mhlambe nalokho ukuthi bethi mangabe edlala uzungathembi ukuthi live ubuthi mawusuka la backstage uthi uqhela ume ngale kwethendele VIP uthi usesangweni laphana uweleza nabangani bakho bama security enzwana nabo abagadile laphana uzuthi hayibo amaningi webhuti
ku life ngokwethu cha ngokwethu kodwa nje kumaskandi cha hayi thina lesishawa futhi bayahlabela bacula umaskandi ku life bayahlabelela mfowethu uyezwa bazi ngalezi ayikhathi vele kawona la ikhala kakhulu phela ufuna ukukhumbule kahle kahle la amehla amaningi ayisuka ebheka umgqumene ebheka amageza amahle kubheka ubaba uLthuli kubheka ubaba uLanga uyangizwa mawuthi ubuka lezi insizwe sezindala neseyiqoqodile ubaba uLthuli nobaba uLanga thina vele sizingane so ngoba vele sifike sayigaxa insizweni ezindala khoma ukuthi sayaqhathwa abacula ade belapha ngaleso sikhathi hey kodwa kayi sijabuliswa nayilokho ukuthi sithi sibheke nesodwa ifika insizwe endala ishaye phezulu ikhanda lopho ukuthi ayingishayiwe lungileke kodwa bese semdlalweni obuhle kahle hle uyiqinisa kangakanani ukuthi eseligula ibhovu khona bamqhelisa eduze kwakhe u-international ongiphendula akukho yenza silindile answer nalabantu awume Coca-Cola Mrs yashisa hayi ngikhululeke yehlisa ukunika isikhathi akujahwe ndawo into ebenzeka yini wena mkhulu phela izingane zandawonye njengobuningi bazo njengoba usibona sigcwelela endlini nje sizingane zandawonye yabona sizingane zandawonye nje eqinisweni kwangekhona kumqhelisa lento ngicela ukuyilungisa ngiyafisa nabalaleli lento bezwisisa mina ke bhuti hayi ngiyinsizwa nje impela ngendlela zami ngoba ngikholelwa ukutheni kunento ngiyibeke ngalendlela efanele engenakho ukwenzelela ngiyongixolela makuthi kwa TV ngikholelwa kuloko hayi angingixosha kodwa perfect TV ngophinde ngibuye ngangixosha kwamanye akholelwa lana ngazo kusazobuya nga5 ngazi ngaphela kithi la ngikhuluma kahle impela ngiyesibene sakithi ngithi mina kwangekhona ukuthi into enesha iqheliswa noma abanye abathile baqheliswa akekho umuntu wayinamandla okuqhelisa umuntu lapha kodwa inkinga ufuna uyikhumbule sasenayo leli yaqembu lethu besigulelwa ukugula kaMgqumeni akugula ngayena yedwa sagula ubuthaphu uyazwa kwaba kithi nje ayimo ngagulanga ayonhlobo efekeze lapho yabo sagula mfowethu thaphu yazi yaqala ukuvela le njoba ngithi mfowethu sagula ngichaza ukuthi vele makugula umfowethu ukugula mina yes sagula mfowethu thaphu sasibamba ngapha sika ngapha so sikhathi leso uMgqumeni uyagula umsebenzi ade wenza ngokujwayelekile akasakwazi ukwenza uyabona okwesibili lapha sefudukele khona noma sethuthele khona ungixolela uma ukuthi igaba lokufuduka lisho into embi kodwa kwangekubi alikho igama lapha esethuthele khona emzini wakhe ayesewutholile ngapha abantu abaningi babengakwazi ukufika kule ndawo sasisebenza nabo yayiseceleni kakhulu uyabona yayiseceleni kakhulu mina njengami nje kusukela leyo ndawo leyo iyobonwa iyothengwa ngangikhona ngayibona ngufakazi bonke ngabenza nami ngaqiniseka kodwa kwamina ngangakwazi ukuya khona wezwa ngaleso sikhathi kuyagulwa kulendlu begulwa phela lapha ngesikhathi uyabona nje ngithi mangicabanga lento ngibabuka abafowethu sekunje sekukuhle ngizwe ngikhululeka ngizwe ngijabula kodwa ukujabula okunosizi ngoba uhamba kaMgqumeni sasingalindele ukuhamba uMgqumeni sasilindele abanye babafowethu hayi futhi oyedwa uyabona
into eyaphazamisa kakhulu kwaba yileyo inkinga besithi njengoba sihlangene besihlangene khona thola ukuthi sinabantu abaningi abasebenzisa amahemhemu okusixova nokusidunga phakathi nendawo. Uyezwa nje uma ikwahogela umkhonjwanyana othi ubani akaze fika ukuzobona umgqumeni lokho egula ebese naye akha amagama akhe ewathothanise ezokwazi ukuthi ethi mayitshela abantu bakhe noma etshela izitha zethu usheshe kulungiseke. Akekho mfowethu umuntu oyivinjiwe. Kodwa inkinga sasinayo. Awudingi ukutshela enye into. Ibandla nje ebesebenza nalo liyayazi le nto inkinga ade siba nayo. Ngisho la idrobheni. Thina mas practice ikakhulukazi life ngoba uma practice lokhu nje kwethu ukujwayelekile sihlabelele endlini besithi sihlabelela bese practice endlini yakhe vele umgqumeni. Yabona kwaya thothi ibandla eliningi selingale kwakuyimi nomjikijelo kuphela abantu ababade bengekho leyazo la sespread bese so practicela endlini kohlala khona oJaiva noSkhevana. La eGoli edrobheni ula bese practice endaweni eziningi ezihlukene. Thothi kuleli viki si practicela eJulius. Bekuya ngokuthi inkampani noma i-manager zeqembu umgqumeni noma zamaqembu lawa khona kumgqumeni besinawo. Indawo yokupractice ayitholakale kuphi ngaphela bekupracticewa ngeinsimbi la. Uyakhumbula? Nakuye khona okhehle egumbe begcwala indlu la. Uyabona? Isikhale izinkuntuzi. Uyabona? Thola ukuthi ke kuleli viki si practice hip indawo siyitholelwe hip. Ngeviki elizayo si practice Faraday. Besine practice Faraday lapha ku ilof. Emasontweni ikhathi indawo ade futhi practice khona indawo lesemasontweni. Ngelinye iviki si practice kwababa uBethi Ndlovu. Yakathe yona ndlela athi indawo ade si practice ngesikhathi esiningi kwaBethi Ndlovu la eJipi. Besiba nenkinga ke enkulu. Esprayed ibandla belihlala ngapha ko sprayed. Bekufike kube umfoka Dube, umpukane. Kube uDSD. Kube kothokoza nje lezo ndawo kodwa lezi indawo engapha ngikwazi ukuyihlukanisa kahle. Bekuba umpukane kwaDube kube uDSD kube uBhuti uSkhevana kube uBhuti uJaiva kube umkholwane. Nathi ngibali ibandla leli kade kahlahlela imatasa ngestage nolai. Yes. Uthola ukuthi lapho abantu asebesele bathathu. Umjikijelo uMasomane uShilisi. uShilisi behlala la edrobheni. Lokhu nje vele nje umuntu nje ehlala la edrobheni. uShilisi behlala edrobheni umjikijelo ehlala eDubu. Mina ngihlala eThembisa. Mase sifika la thina siyoke sifike nje practice iphakathi nendawo. Inkinga isekutheni njoba kuhlelwe le practice mfowethu abantu abalaphana cha bengakwazi ukulayela umuntu. Ubuduka nje uzudela. Ubuduka uzudela uzuthambe. Uyezwa? Sekuvele eqaliwe vele amafoni abekwe lapha siyakhala la. Uyabona? Mawuthi umpukana akasukume ezolayela umjikijelo ukuthi mawusuka eDubu uza la sikhona uphuma kanjani uthi basic ayidlala ubani. Uyabona? Ngaleyo ndlela uthothi izinto ezinjengalezo mfowethu sishawa ukuthi umuntu obekwazi ukwenza leyo nto leyo kumgqumeni. Qumeni bekubuza ukuthi idolobhu lazi ngeyani ngemigwaqo noma ukwazi ngokulibuka njengentaba. Uthi wena hayi ngilazi ngokulibuka njengentaba benobuhlakani lo mpela. Uyalazi ke do ibhilidi ke ifletho phambi kwaleliphi umtshethe linje libhala ukuthi ethi nakho ethi suka lapho kuphume ngalendlela lephambi kwakhe ethe uqonde ngqozo uzuyithele ibhilidi nelibhala ukuthi ufike ungene lapha. Uyezwa? Nalo besipractice la kuleli ibhilidi engapha kwalo. Uyabona? Vele uzobezwa masekhalisa imbuthonaphi labakhona. Fika uphosele.
into ke kahle kahle eyenza lobububi noma ekhandela ububutha ingoba izitha zethu bezinamandla bhuti okusidunga. Yeah. Bezinamandla amaningi ukusidunga, amaningi futhi nje sasinezithenga ngqondo. Akekho umuntu owavinjelwa noma qhelisa eduze kaMgqumeni ngalesa sikhathi. Kwamina qobo lwami ngagcina sengiyibone ngathi kahle kahle futhi sengiqhelisiwe ngoba akekho umuntu wangifonela. Uyabona? Ethi wendoda nayi le ndoda sekunje. Uyabona? Wendoda nayi le ndoda sekunje awusondela. Uyabona? Lokho ngakubuka kodwa ngoba engqondo ngijulile ngabuka ukuthi hayi man. Akusiyo lento. Yeah. Nangu ubhuti uyagula. Nangu umzali uyagula. Nangu umzali uyagula. Nangu ubhuti uyagula. Ubani ke uzophipha omunye la makunje? Konakele. Uyabona? Kwakuvele konakele. Kodwa lokho kwase kufuna ukuthi mangabe umuntu usomzwile ukuthi akaphathekile. Uyayihlupha phela. Yeah. Uyayihlupha phela. Thola umuntu phela uzothi hayi man. Ngilekelele ngifike endaweni ethile. Ekusiza ugcina ufike khona. Mina nje bengisuka lapha bengihlala khona ngikwazi ukufika lapha bengize ngisizwe yilokho. Mina ke bengize ngisizwe umuntu wesifazane lo wakhe ade ehlala naye. Mfowethu makoti angilamlela ukhona hayi nizoba khona isikhathi sini ngikwazi ukuba lapha akakhona. Engitshela isikhathi sini ngizobe ngikhona. Ngisuke lapha engisuka khona ngifike lapho ekwazi ukungilayela ngikwazi ukufika. Ngoba nami nje wangutshela mina ngomunye bokuqala babona bebonela uyamuzwa useceleni kakhulu. Kasazi ukuthi mangabuye eSprate ufuna imoto ikhumbe eHostel. Noma yeSoweto ufuna ikhumbe eDube eHostel. Nemzimhlophe. Waseceleni wakho lokho. Umfowethu. Usiyongifaka imali okushini. Ukulahla kuqele. Uyabona? Cha ngane yakwethu akukho mfowethu lokho ngiyafisa nowazizwe ngathi kuleso simo. Cha. Kwangenjalo. Ingoba kwakugulwa kuleya ndlela kwethu. Kwagulwa mfowethu. Ngabe umgqumeni wathwetshula. Ngabuza ngaphendula. Hayibuza mfethu wasiyakhuluma. Yini ukuthwetshula? Ukuthi mhlawumbe Ngicela nje ungichazele lapho. Nami uthi anginalo ulwazi kahle. Kodwa nje ngalolo lincane phela nalo. Ukuthi umuntu ahlukanise nomphefumulo wakhe thina sibone wena nto awuseyena kodwa uyaphila ukuthi wena usenza umkhovu ngale. Ey. Oyibhuti lezo izinto zabantu abasebenza ngomoya. Njoba ngaze ngiqondane nomoya nje wami umoya bewubhala ingoma ngiphupha ingoma ebusuku ngilele. Nawo umoya ke nawo. Ngithi wami ke futhi umveli nqangi wangithatha wawubeka lapho wagcina lapho. Hayi ngiyakho. Uyabona? Wawuthatha wawubeka lapho wagcina lapho bengakangivezele ezinye izifihlakalo zomoya. Wami umoya ubugcina lapho ekutheni ngiphupha amaqhinga okuhlula abanye abafana ngengoma. Lokho mntaka baba vele kuyinto ekhona singalokhu sizwile noma singalokhu siyitsheliwe ngoba ukhumbula ukuthi uma kwenzeka into esemehlweni abantu umuntu nomuntu naye ufuna ukuveza olwakhe ulwazi. Uyabona? Umuntu nomuntu naye ufuna ukuveza ukuthi yena wazi kanjani. Umuntu nomuntu naye ufuna ukuvezela akanabo emkhakheni wakhe ukuthi nami ngiyakwazi ukuthile ebeni ngikwazi. Hayi. Kuningi esisazokuza okungaphekwa lokho kodwa angiphika ngivuma ngoba owami umoya cha awuzange ufinyeleliswe kulelo zinga lelo. Ukugula nokushona kwakho kunomali. Kwakunomali mkhulu. Kwakunomali uqala kwami nje ukuthi egule. Ukugula kwamqala ngathini uqala kwami ukunaka. Yeah. Umgqumeni bengasho ade khwehle. Ngizwa nje eqinile nje. Khonza ukuba nebandla layo, khonza ukuthi behlalelwa ukuthi noma kwama weekend kuzimpela sonto singayile singaqashwe indawo yena efuna sibe ndawonye siyosangana la sisangana kwami behlale sigula thina. Ubaba nje usithole owayiphethile ukopo
ijele ngalezo khathi usephethe lapha enquthu kojele yeah baba nje usithole yokutshela benobhuti manje uyabona ukuthi asekho right yena uyabona ukuthi akekho right uyabona utshena ukuthi mhlawumbe kusongikhuhlanyana noma eyebothi ubambeke uyabona wazalwe nomzinjana omncane kodwa wayenamandla ngoba kwangumfana wasehlanzeni wayekhulele emakhaya cha wakubona nje ngoba lento yamqala silapha eLukopu uma siphuma siqeda ukudlala ibhola nelo stala sabanye bebanjiwe kunjani sikhahlele namunye ukufaka inqindi kodwa ukhahlele ibhola ushaya wena kwanento nje emqalayo emkhuphukayo ikhuphuka ngomlenze hawu mawuyivimba lento ivali yama ifuna indawo yokudlula phuthunya kuzanywa izaba lapho thola ukuthi sekumngena yeah noma izaba zenziwa uyabona ukuthi yena kodwa khona okungamphethe kahle noma mhlambe wayiphethwe yiyo lento ayeyibona ukuthi mhlambe okuke kulungileke isithitshiwe kodwa kishoniphi biyini uyabona kuthe kufika isikhathi zoba nonyambala kufika onyambala lapho bafika vele nje hayi wayivele ngeke esimeni ngoba nabo onyambala wayengeke bavumela ube kuthiwa kade ephili ngoba naye wayizizwa ukuthi akakabikho impela esimeni yeah kwamngena lapho nje ikhathi zonyambala echake nakho zaqhubha kwaphambili kwalobunzima kuphiye ukuthi dwe futhi kodwa egazini akabuyele uyambona hayi wendoda kwenzakalani uzubuza yona phela yabona lo muntu usebuyele lesi simo sakhe useyakhuluma sekusiyaxoxa sekumnandi nje yabona usesinda sindile kodwa khona lento esikhona hayi buwendoda kanti yini na uthola ukuthi man kusekubanyana kwaya ke hawu wayelokho engena ibhedlela uphuma ushona nje esibhedlela wayingenile sasisemidlalweni eThekwini maseThekwini ngithi kuye wendoda ekhaya yazi yimi umuntu okhona njoba sekuvele sekudise njoba vele sekuyinyanga vele yokugcina kaKhisimusi hayi akwengisale ekhaya kwamdlalo vele into esasevele singasena umuntu wayinyukela nje ngoba esuke ezolungisa okuthile okusele ngaya kwengisale indoda ngoba mina lapha engikhona nalomuze ngiwusemusha akwengisale ngibona izinto uhambe lezo nsuku ngisale bedlule sasodlala usadlala eThekwini sasuka eThekwini sayiNewcastle sabuye eNewcastle sahlele baQulusini emva sebaQulusini kwase kufuna siye egoli ngathi mina akwengisale ekhaya hayi naye vele khona ngathi ufuna ukulanda ekhaya sihambe sekhaya masifike ekhaya hayi akeniqhubeke amadoda mina vele ngisafuna ukusala ngilungise la ekhaya hayi benyukeke bebuye nene nami ngezwe ngendaba nje ngezwe sengithintwa ngogcina ukuthi hayi le ndoda ayisekho ayisekho ngingakholwa nje ke futhi ngingakholwa ngoba lento yokufa kwabantu kuthiwa basekho kanti bayaphila kwakuyinto engaqali naye nje ubhuti wakhe omdala umhlwa ayihlaleyo naye wathi eshona sase singasakholwa ukuthi useshone ngempela wahlale kuthiwa akasekho uthi ushaya ingcingo uthi hayi ukhona lo muntu uthi akasekho ushaya ingcingo uthi hayi uyaphila lo muntu uyabona hayi mangizwa lokho ngivele ngenyuke vele ngenyuke ngihleli nje futhi ekhaya ngididekile ugcina sekudlala noSigiya Ngoma kuyilanga leSabatha silalela uSigiya Ngoma hayi qinisekise futhi lokho ngigcine ngibathola nabafowethu ucingweni nabo bayafona bangithola phela network yayikade ingakashayi kahle lapha sikhona kusendawo entsha ngabe ngithola abafowethu vele ngikhuphuke ke fike mfethu uthi hayi kunjalo akekho futhi umuntu wayengekho lapho umuntu wayekhona akekho umuntu ongathiwa yena wavalelwa
owavalelwa ingoba naye ngokuhlukumezeka kwakhe wayizizwa evalelwe uyabona phela ngithi ma inhliziyo yakhe ibhlungu uyayufisa ngathi ngakhona umuntu ozothi hayi yobe noma ayehlisa umoya noma mhlamba hayi bekuyiphutha lami lelo kodwa ngiyaxolisa bese uyabona umuhle wagula noma shona kanjani wagula naye wagula naye wagula naye futhi washona esibhedlela eRelato wamphatha kanjani ukuhamba kwamJakes eqembeni thina umgqumeni ya njikele eqenjini azange ehambe ngobubi azahambe kanjani umjikelo akahambanga ngobubi inkulu umjikelo akahambanga ngobubi eqenjini lethu wezwa umjikelwa eqenjini kwakuvele sekuhleliwe vele uyaphuma hlahle wayengaphuma kodwa kwakufuna kwasekuxhanteliswa umuzi uxhanteliswa umgqumeni yabona ngithi wayekade esehlongoza nokukhanda ikhampani yethu sosebenza phansi kwayo sesophuma emakhampanini lawa lokhu sisebenza nabo yabona lathi igama wezwa nje lento lena indala kabi uphuma nje kwe-SMS yes uphuma nje kwe-SMS umjikelo wayivele sezophuma ngaphansi kwe-NTP Music ngiyazi uyayikhumbula NTP Music ezehlathi amasondo yebo yochwepheshe ama SAP igezela kwamgube nami futhi ngagcina sengikhipha ke yes umjikelo wakufuna ephume ngaphansi kwezehlathi NTP yebo bahlahla abantu amaqembu akufuna ephume lapho babantu ababili awubani ba kwakumjikelo ubani kuyigcwanga laMseli lalizohamba yimini lona lalizophuma eGalo Music ethi iGalo yathi kusebenza khona ubaba kwakhale ibandla laseGalo babesaphethwe baba uSikhumba esehlula abashu kwakhala ibandla laseGalo bizwa amagalelo ami la kumgqumeni yabona ukuthi hayi man wendoda akwendivele nisibone yes uyabona wahamba umgqumeni naye futhi unyamboso wahamba bobabili thiwa ayinanga umfana simfunayo yabona kodwa cha asimthathi kumgqumeni naye uzothi ephansi kaMgqumeni record ecompanyini kaMgqumeni kodwa kube kunengxenye esetshenzwa yithi njengalento eyekade icelwe kumasondo yabona ubaba unyamboso ekade holi NTP ukuthi sicela ukuletha umjikelo kube kuba khona okwenzayo kuye kodwa ngoba sisaphemba la asisho ukuthi siyakunika yena yabona usengwakhona la kumgqumeni kodwa uzoxhantela nje eceleni ekutheni kube khona kwenze eceleni ne company NTP njengoba negcwanga kaMseleki kuzobe lenza neGalo Music yezwa konakala lapha kwavela khona umonakalo nangu ibandla lamageza selikhipha ingoma yomhlaba ithwasala ngempela phela lento yaqala ukubani lento yayisihlelwe nje emva kuba isikhiphela amaqembu sabona hayi sihamba sodwa uyabona sihlabene ayi lithi umgqumeni naye uthi hayi sesingawakhipha ke lamanye manje ufuna siwenze aceliwe yabona umjikelo ke yena uMax wekuhlangene angazi ukuthi isizathu kusona esikhulu esasenza ukuthi egcine yofakwa yokhishwe NTP mashinyane iboda nje lokho ngoba baba sebembonile ukuthi useqoqodile umjikelo wayivele ezophuma mfowethu uyazi umjikelo azange baleke kumgqumeni uyabona kuthe kusuka lapho ke kwase kufika lezi insizwa zakhanda ke ingoma yomhlaba ithwasala ngempela hayi lapho ibandla lakhona lalihoshozela noma lenomkhuhlane kodwa amayi ingoma yakho phuma la eminyango ukuthi uzozwana phuma la eminyango ngewizini inyamazana yabona unyamboso esahlala eRoseville yini le ndawo engale weHipu
kodwa yena inovili esilungu lo wayesahlala khona eNyamboza wafona ekseni wathi ngikudinge meetingini manje Umqhumeni uFiyamboza efonela mina hawu bakumthetho sengenzeni manje ubiza iqembu noma ubiza wathi cha ngibiza wena hayi iqembu hawu okay Sasipracticeile ingoma ezazikhishwa kumjijelo nayigcwala lomsebenzi lezo ngoma zaseyipractice bese iqediwe uyezwa nje sekusela uthi ziye e-studio kwayani ziyo record but wathi manje kodwa uMasondo usena lento uMasondo athi kwakuyisifundiso uMasondo usena lento yakhe ukuthi ufuna ukumqhwaga umjijelo phela uyamazi ukuyithwa salama uyabona uyamazi ukuyithwa salama thi lo muntu lona umhlabeleli wangempela phethwa salami thina amaqembu ethu ayedlelini amahlanga ayikho ikhampani ayingafuna ukuthatha elilodwa amakhiqe ngemgqumeni noma umuntu oyedwa kwakhona imithatha imsondo ngenxa sasihlangene sasingakuvumi lokho uyabona sasikhahlela nyawo zombili lo manje senenkinga kaMasondo leli bandla leli likhipha le CD nje yafika gile imanga ithwasala ngempela sisenenkinga manje kaMasondo igcoma namseleke egalo lisayiniwe liqediwe liphelele kulinda ukuthi umgumeni akiwe eTax Studio lirecordwe khona la ekhaya liqedwe la ekhathini sesibanikeza into esiphelele ethi minani iphusheni ni uyabona manje senenkinga kaMasondo kuMasondo yena uthi ufuna incwadi ebhalwe phansi esuka emanagement kaMgqumeni nakumgqumeni ethi umjijelwa uze NTP sayibuka lento ukuthi hayi lamagama akhe lawo na wathi phela Masondo phela kwakwethe vele kungqondo yomdala wayengumbhali ngisho incwadi safunda sakhula thina ezikoleni sifunda incwadi zakhe uyabona hayi sayibuka lento zathi hayi ufuna ukumqhwaga ufuna ukumqhwaga yabona hawu na meeting la hayibo uyeke meeting bizile internet bona ke ubizile internet yathi mayifika wayisahlala egolini umgqumeni yathi mayifika internet yeso ngangiqala kuyibonile yanto yathi emadoda nomgqumeni nayo ubizwa ngoshova wayisuka lapho umgqumeni mina ngangisendlini umjikijele esendlini ngoba abantu ababizwa lapho kwabizwa mangisakhumbula kahle kwaba yimi kwawubhuti uSkhevana kwawumjikijelo kwawumgqumeni waseba intention le yabona ibandla leli linamandla kahle kahle la eqenjini umgqumeni yebo lapha kwangubani ukhona omunye umuntu futhi icikwe lekade nalo linawo amandla lalikali kwenza okuthile kodwa nxothi kade vele kuphethwe kuza nomfowabo njengomnikezwa ngubani umnikezwa naye wayebhala ingoma lapha futhi kodwa ziza nomfowabo ugcine seyiwela kumfowabo ngoba yena wayemi ngale sabizwa eGold Inn bavula iwindi intenenje athi emadoda elilalela nizwana emafletini lapha kodwa Nyamboza sisuke endaweni esiwazo besihamba emgwaqeni sisuke emarinkeni yonke lento siyayazi usitshela yona wathi niyayizwa into ekhala la ngaphandle bafowethu okusuka manje umgqumeni uzophuma manje dinga amandla nonke maphuma uMasomane kuphuma umjikijelo la kumgqumeni ubani uzobhala ingoma kaMgqumeni elandelayo hawu Nyamboza ibandla likhona cha ibandla likhona ngiyavuma ibandla linamaqembu abo ibandla libophezele kakhulu emaqenjini awo uyabona kumgqumeni yebo nalo libophezele liyasebenza impela kodwa makufika la esandleni phansi nithi kubhale bani hawu ingoma yaseyikhandiwe lapho uyadlala webhuti uSMS ngayibala nje yaseyikhandiwe kuthiwa ziyangapha kwathiwa zonke lezi ingoma sepractice siqedile zonke lezi ingoma asikhande imbumbulu manje yasesikhona nje yayigcwama nomsebenzi eyayiculo ubaba uBhekumuzi inhloko emoyeni ingonyama kaJuda uyangiholela aw uyabona
futhi uma ngikhumbula mhlawumbe ezagcina isetshenziswa baba uLthuli ezayibhonga ugqamsele ingoma lagcina mhlawumbe zibambile kwabe segcina ukuthi ake ngijule emawala manje kukhona enye ingqwele ke yeah sekukhona enye ke manje ingqwele esikhishwe emqubeni yabona sedonswe induku entsha manje emqubeni futhi enamandla kulapho kwabe sekusetshenziswa khona lezo nje engisayibalile sikhona futhi ezinye ezinye sithatha kumjikjelo nezathatha kumjikjelo futhi yabona zathatha kumjikjelwa sikhona nakhona ezakhishwa impela phela base practice sesiqedile ase silolongile sesiqedile sekusela usuku ukuthi mina khanjiswe lezi egcwamsele kuziphi kwaYani wezwe maziya kwaYani inkinga manje nje sasile inkinga kaMasondo wayefuna lencwadi yobuqili ngoba phela wayehlakaniphile lo mbhemu wayengadingi manager wayemanager enza konke wabona ukuthi lo muntu makuthiwa uyagqama la igama litho walapha kumgqumeni ephakame ngaphansi kweNTP izothi wayenzeni ngeke kwenzeke lokho uyabona emva kwalokho ngifuna ukucacisa lento nami ngendlela engazi ngayo ithi njengoba ngeke ngakutshela ukuthi kahle singabantu sinamadlebe sinemqondo kodwa imiqondo yethu ayidonsi ngokufana ayemukeli ngokufana namadlebe ethu futhi awalaleli ngokufana uyabona okwenzeka emva kwalokho lokhu ngifuna ukuthi ngikukhiphe webhuti ukhiphe isikhathi sakho okwenzeka emva kwalokho ayikwaqhutshekwa nje kwamnandi yeah kwaya endoda isigula yes kwazophuma i-secret vele segula lapha waze wakhala futhi ibandla onyambo usuthi awendoda ngiyithatha mhlambe izithombe ezindala kufakwe la wathi hayi impela twasho njalo abantu ufuna bengibone ngisho bangisho ukuthi vela ngiphelile khipha i-secret hayi secret SMS secret autograph yini ndali autograph secret autograph autograph bakhisha autograph yes makhisha autograph kwazo ngicathi emva kwalokho kwaphumana anoma bakwethuni kwasekulandela amaduma amahle yabona kodwa nje lezo ngoma zaphuma lapho awu tuku sizwe isidumo ngangisekhaya nami ngaleso sikhathi leso kwenzeka ngizwe ngocingo olusheshayo futhi hey egoli ndoda awu sekwenze njani futhi ngoba ngithi insuku senyuka sezegoli lokho ngeke ngikukhulume ngikuthini ngoba into vele yaba ngamahemhem yeah into yaba ngamahemhem ukuthi hayi ngathi kunebandla lisishiyayo hawu makamathini manje kuze ngibuze mina futhi ungubani yena uphi kulelo bandla thiwa hayi wena ungayinawe ngubani khohlwa yiyo sifuna ukuzwa ukuthi wena uthini uyibona kanjani lento siyenze njani hayi mfowethu hayi lento iyangiqala ngoba phela bekufanele engabe lokho esikwenzayo vele sisazokwenza vele okunye into vele ngoba into eyenza ukuthi ungubani egcine engaphumi bebona ukuthi uyabambezeleka ingoba ilesa simo sabhekana naso kwakuyimbombulu le eyayikhishwe ithosela ngempela okwakufanele ngempela seyivimba kuba siyivimba ngafuthi ngabe namanje kuphelile ngathi sayivimba futhi yavimbela uyabona hawu izathu yini uyabona ayi siphithe namakhanda nje lapha uyabona siphithani impela amakhanda hawu madoda kithi egcineni kangaka kwenzakalani hayi ngithole ukuthi kulezi insizwa kahle lento iphenjwe yiqembu lethwasa lami ngithe kuba nabantu bethwasa lami ayikho vele esikoleni ngikhohliwe mina ngumsesikoleni bangangishaya ngiyobonga uba mdlalo osethwasa la ungiphendulele nazo ngishaya umjikijana no DSD nomkholwane sebehamba nama ngazi sabuza
kodwa umsindo ubheduka khona la uthi hayi man ibandla lethwasa lami ngithi ngisondela kwelami ibandla kwasuka nje umsinjwana nje impela omncanyana kodwa nje futhi omuhle okhomba ukuthi abafana abaqhathiwe ula ibaleni awuphithizeli awubhiyozi ngaphandle ayi ngithi ngisondela ebandleni lami logezi wathi yini lena nabo bayafa ucasuka ojayiva zemnike madoda yini ecasula wena khona lento abayithi mina umuntu wayengekho yimina ngade ngisekhaya sasibuye emidlalweni wawusemahlabathini nathi asibuye emahlabathini kukhona lolu khondolo olwafika ebandleni lethu lafakwa umuntu othile olulukhulu olukhomba ububi uyabona kodwa phela ngisele ehlathini mina kwenzakala hayi kuye ihamba izinsuku umfokadubeke bezizwana naye kakhulu kuye ihamba izinsuku kusuka uDube ngifonele umpukane ufona umpukane efona umpukane ngangikade ngisebenza mina nomculi weqembu labafana bakwaMolo noBhenguzi Mthuli Malenkiza uThembiso Mdladla efona umpukane nje indoda kwesihlangana endaweni ethile la lendoda leni ifuna usizo lwakho hayi sihlangane lapho hayi suka futhi nompukane bese umpukane ebhoboza le ndaba uthi hayi man lento ekhona la inje kunebandla la esinalo ehlele ukuthi lithi gudlu uthi nawe madoda sathani sesingena ekugcineni mingaki iminyaka abantu sizabalaza sivimba lento siyithiya ukuthi sivelele kwenzeke futhi wonke nje kwenzeka phambi kwami futhi nalokho konke kwenza nje phambi kwami angazi ukuthi basebekhulume nobani basebekhulume nekhampani akusiyona Harmony Music iyona yamukela ungubane egcineni bathi mase beyenza lento beyibandla ufuna ngisho ibandla lethwasa lami yeso bathi mase beyenza lento bebonke noma ngingazi uvo lomunye nomunye phakathi kwabo kodwa kwathi mase kwenzeka lokhu zajika izinto kwakhomba ukuthi hayi khona osekhishwa inyumbazana noma obekhandelwa ubakhelwa uzungu la ebandleni labo lethwasa lami shothi umjix wagcina khambene uye phela wagcina khambene futhi ukuhamba kwakhe akwangaba nankinga ubuthi ngoba kwakhomba ukuthi naye akana nkinga nebandla kodwa kube nalokho nje kuphithana kuncane ngoba ngisho serecord enzani sasinaye khipha ihlupheke sonke azange umjix ekhipha ingoma encofa ngapha kwaba yiyo lesihloko ethi sihlupheke sonke kwafika umona wasixabanisa yes leyo ngoma leyo phela khumbula ukuthi singeniso oqale sasithini naye wayengayithembi amageza athe mayiphuma kumgqumeni akhomba ukuthi ayikhona angiphumanga kahle nabanye kwase kuyinsakavukela nje umchilo wesidaba le nto leyo ngoba ngisho uphuma ecompany wathi mayiphuma mayihlabelele ekhombisa ukuthi unenkingi kodwa futhi leyo ngoma leyo wakuye umjijelo ingakadumi nokudumisa sesidudo sesizwe lethi ikhona sasihleli naye kumnandi ngekho nkingi abanga nankinga umgqumeni hayi abana nkinga umgqumeni ngisho encane bayokutshela ngisho ofisini lengane zoma leyo ngoma nje iqala ikhwela phezulu sakade sigcine sisonke lapha eoffice sindawonye naye umjijelo umgqumeni wayini umzala wakho wasithola isikhathi sokuhlangana naye lapha ekhaya eseshonile esocabasha ngasithola ngomunye wabantu ababefuneka ukuyoboshwa engaboshwa futhi uboshelani manje umthinta cha wayekho kwathinta lo muntu oyivikela umuntu athiwa wathi ukuthola kancane nje amanga akhuluma amanga
umuzi lana wawuvikela ukakwamaphoyisa wonke ngapha kwayena wayigadiwe kanti isikhathi ethu banjwa ngo2 ekseni sebaleka kanti wayenza lento wayesebona lento inkulu ufune ebona ngakusasa sebaleka ebuya naye amaphoyisa kodwa umuntu wayesehlala epolice station emvula umuntu wayivikela ongamthinta umthathana manje wena ubosholana mina phela ngiboshelwa ukuthi kahle lento yagcina sizwa muva ukuthi saboshelwa ngoba saboshwa kahle abantu abaphaka kufune beboshwe kwakade kwakade kahle ukuboshwa kuthiwa yini incwadi samanisi lalikhishwe ukuzobopha mina noSkhevana ngoba uphakamani vele wayivele seboshiwe ngayizolo ugagasha umfowabo kaSkhevana olami uSkhevana kwase kuzofunwa mina noSkhevana basithola thola kunebanje sayithetha sihamba nalo nje awukwathu wasibiza mnandi kanjani ngekhathi sekuphithizele buka lapha simbuka manje abantu nezintatheli lana ifuna ukwazi ukuthi uthi uvulo uthulithini uyezwa angisekho nini sikhona phela isikhathi izona ibuza thina athi afika amaphosta athi hayi bafowethu wozana ngapha yena ngapha ngizokwenza interview ngapha nezintatheli nazo zalutheka zitshela kanti siyoboshwa Hayi uzanzoyenza interview ngapha amadoda ngeke ngoba seniphazamisa sekuphazamiseka abantu manje yabona abantu sebenake nina kanti ogcina kuba nesiminyamiyeza ngulawula isimo la ngoba ngene emotweni ngena la ikhwanta kwequantum ngena la iquantum mini sikwazi ukuthi benibuze kahleke ukuthi nethini uvolweni ngamunye yabona mangene equantumini mazingene equantumini imshini ehlala ezandleni amaphoyiseni wavala umnyango sawuboshwa sengifuna leli icala ke niboshelwana kwathiwani ngoba cha incwadi zakhona sasiyitholile impela kwathiwe lokuthumba mthumba ucabashe usho ukuthi phela ngithini kodwa nje le nto eyibhaliwe nakhona bona into ebhalwe nje kahle kwakuzimaziswa kade waphi umuzi wakhe hayi ngeke ekhaya kanti ngeke ekhaya wakwakhumalo komunye umuzi amaphoyisa la khumbula ukuthi ekhaya mayisuke esenquthu usuke esemaselekweni wazalwa emaseleni wakhulela emaselekweni futhi ngitsholo lapho waphelela emaselekweni umuzi wakhumalo omunye khona la shutha amaphoyisa ayisebenzana nabo hey phela ubopha umuntu engenzanga lutho uthi angithini thuna kuvukelwa amaphoyisa 24 hours uthi angithini kodwa nje ukuthi ukuboshwa hle ukuthi wakuzibaziswa okuthile wakufuna lento sazi nathi sayiphenya mumva uyabona ukuthi hawu bafuna ningaphikisi siboshe sasaphikisa abantu ngoba sathi cha ukuthi ngithi bana nizosho ngiyena lesintshela intatheli phela ngithi umuntu kahle waboshwa kokuqala kwaba ugagasha ugagasha waboshwa kuqale umfowabo kaBhuti uSkhevana waboshwa kuqala yena ngoba yena phela umuntu oqala waba isibonelo sokuthi umuntu uyaboshwa mayiphika lapha phela uyofika waphika lapha wathi hayi wayembona nawe mina ucabasha ngambona waphika nawe maphika asashingishe yodwa wasamhlamishe ngempala inkingo lapha phela ulapha thina ngithi emva kuba sekuboshwe uphakamani kwacaza kuthiwa basemaselekweni abasavunyelwa ukumbona ngoba bafike ngoba bafike lapha nabesha izinto ingalindele ukuthi ufune ishowo kusho amaphoyisa azange thina nje ekhaya safika ngayizolo kwaze kwafika iphoyisa elithile nje ngijolene nalo kakhulu athi wendoda ubekuthiwa kuyenzeka ngabe wena nobani niyasuka la ngicela nibuye sekukhona abantu abaningi ngoba hayi angiboni kwenzakalani azabe sibasabuza ngangaba nobani kwakuyimi ngidlomnyama uSkhevane noNgika Mvowandlovu noNgika nobhuti kaNgika omunye yena kodwa wayefike nje sasimthole selapha mfowabo uMbhemu ngiyabona ngithi makusho kanjena ngithi hayi wendoda thinta undlenge yami asami izwi lenkosi alikho la sihambe siyolala ekhaya uyabona masiyolala ekhaya ngasaza phela bonke umuntu usegcwele vele awu basibopha
fika lapha ngaphakathi ngenhlahla enkulu yazi lento yaba inhlahla nokube mhlambe eze lo mbhemu naye egcine eboshwa ngalo ngwana waboshwa ngalo langa lesaboshwa ngalo thina saboshwa ngo9 ekseni yena waboshwa ntambamanyana naye ezeboshwe kwasebenza ukuthi lesikhathi thina silapha kunenye insizwa eyintatheli ye-ENCA yayilokhu nje lilandele lolu daba kangangokuba nje yayilokhu nje lihleli nje eyithendeni intatheli ye-ENCA impela ezokhaleza i-ENCA yayingakadlali nje kumabona kude labajwayelekile yayise yafika kimi ifika osasami ngaphandle nje sesizoboshwa afika kimi yadlala ivideo athi kudala ngulandela hawu kanjani uthi hayi kade mina ngakwazi nentatheli ke yakufonela eSowetan neDaily Sun nentatheli lezo ixhumane na bavula ivideo wakhomba ukuthi lo muntu ukwazi usinake sisasuka le bathi ngithi mase nifuna ukwenza okuthile ngale into eniyenzekile la ngithinta ngidlala wayivala ikamera yakhe babemqosha kunomphosisa hey sukana la kanjani amaphoyisa senqutha uthi amaphoyisa senqutha awakunizwa kanjani hayi right akahlalisa iphoyisa le wo hayi ngilungile iphoyisa lonke liyefana iphoyisa lilandela umyalelo mfowethu ngiyothiwa ebandleni leni khona abavuma ukuthi hayi lo akekho mfowethu akekho ungizwe kuphela sebandleni lethu ngizwe ebandleni lethu kaze ngiyasho nje ukuthi wavuma nje ukuthi ungizwe cha wekabe yami thina sasifika lapha ya lento yenzeka thina sasesegoli sonke siyibandla umuntu owayesekhaya kwakugagashe yena umuntu oqala loyo owafike lento wayihlaba wayihlikiza qede bambopha shothi ugaga babemvala umlomo shothi ubeyobosha yebo qede bambopha emva kwalokho wathiwa akusafuneke umuntu ke manje ngathi bakhona abangena abasenza nomgqumeni angazi bona babefakwe kanjani ngoba kwasekuthiwa nje sivalwe sonke kusho ukuthi bakuvalwa basemasele kuyina ngazi kodwa futhi nabo ngeke ngibasola ukuthi bengavumi ngeke umuntu eseboshiwe kade ephika wena uzophika nayo futhi nawe ufuna umlandela phela ukuboshwa kona umdlalo bafethu lapha emakhaya niyabona imnandi kanjani ingxoxo yami nangu fokaduma la kusiyilandeni into esoyenza ke upart 1 lo sophinda sembuyise kupart 2 asikakangeni kuhambo lwakhe lo music asikakangeni ukuhlukana amaqembu kaMgqumeni ukuthi uphuma kanjani yena lapho asikafuni ukuyithini but ezinye izinto esifuthi sobe siyibuza kupart 2 ama comment eni lapho yonke umbuzo nawo ngale nkulumo yethu siyithatha lama ama question and then mase siqhubeka nohambo lethu because asikangeni kumculo wakhe wanaye phela iciko siPerfect TV uDuma ngala usibiya ngala sithi njani till next time ba awe